how I love rich people and listening to their problems as they complain about driving their kids with flashy cars to school, as they complain about claiming so much money from a client, as they complain about sending an email as if that is a tough job. How nice it is to have nice problems. How nice it is to drive a flashy car. How nice it is to be rich and famous. How nice it is to drive a Jeep. You know what Jeep stands for? As an acronym, it stands for Just Expect Every Problem. May I please add, just expect to have every nice problem. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Impi YaboMdabu Isethunjini, obhalwe nguJC Buthelezi. Siyaqhubeka nesahluko se-13. Sizofunda sicubungule sichaze incwadi eyayibhalwe nguVukuzithathe, ogama lakhe elinye linguMelody wakwaNgubane, eyibhalela abakubo abaseMelika. Ungazihluphi nekheli, ngeke usalidinga, ngane yakwethu uzithelile. Mhlawumbe uyothi uyithola lencwadi, sobe sesavunda isidumbu sami, mina ngobe senginani lapha eMelika. Uma kuliqiniso ukuthi imimoya yabalele iya lapho ithanda ukuya khona, ngibona ukuthi sekwanele dadewethu. Noma umumatho lwezinsizi lwabesifazane baseNingizimu Afrika lubanzi okwezilwandle, kodwa njengolwandle lunomkhawulo. Olwami umumatho losizi selufike lapho ngehluleka khona, ngizamile bakwethu, manje sengiphonsa ithawula. Ngivumele ngane yakwethu, ngengibuyele emuva, khona uzolubona kahle lolu sizi lokuba ngumuntu wesifazane omnyama eNingizimu Afrika. Mangeqale ngonyaka owahamba ngawo kuleli lizwe. Saqala kahle esikoleni, amathemba ephezulu. Sasethemba ukuthi kuzothi kuphela iminyaka emithathu, nathi soba sesiqedile sinezitifiketi zemisebenzi. Siqala njengokujwayelekile kuyo yonke imfundo yami. Ngazithola ngisekilasini labezizwe, kuyimi omnyama kunabo bonke, onezinwele ezimfushane kunabo bonke, ongowesizwe esidelelekile kunabo bonke, futhi nobukelwa phansi kubo bonke. Kumakilasi wonke engawathatha, abomdabu babeba bathathu noma babili. Ngenye inkathi sasebababili abesifazane abamnyama noma kube yimi ngedwa. Mangethathe ikilasi likaSolwazi uThomas, kubafundi abangama-34, abomdabu babebathathu, amantombazana emabili. Abelungu namandiya kwakucishe kulingane. Wayengena uSolwazi Thomas axoxise amandiya nabelungu abaziyo, bese eqala ukufundisa. Amehlo akhe ayeseqa thina bomdabu uma efundisa. Kwakuba khona amahlaya abanqakisana ngawo bebodwa, thina bomdabu singazi ukuthi kukhulunywa ngani futhi kuhlekwani. Ngenye inkathi sasikuxosha ukuthi kuhlekwa thina,
ikakhulu abaholi bethu abathile. Wayethi uma ebuza imibuzo elula uSolwazi ayibhekise kumaNdiya nabelungu, asizibe thina noma siphakamisa izandla. Wayekhumbula ukuthi sikhona uma kunemibuzo ehlula abakhethwa bakhe. Sasithi uma siyiphendula kahle le mibuzo athi akezwa ukuthi sithini, asiphindise kaningi bese selekelelwa ngabanye abafundi abamhlophe ukuchazela uThomas ukuthi sithini. YaboMdabu babemandla ekuphakamiseni izandla, belalela besonge izandla, kanti abezizwe babevele bakhulume ngisho bengaphakamisile izandla bese bekhonjwa. Belungu namaNdiya babebizwa ngamagama abo, bengoMiss Wilson, Miss Edward, Miss Terujibai noma Miss Monsemi. Thina noZinhle Nhlapho wathi uThomas amagama ethu alukhune. Wasetha amagama engasibuzanga ukuthi siyakufuna yini ukwethiwa. Wathi uZinhle nguMiss Zola Sleibo, wathi mina nginguMiss Melody Zambani. Kwakuthi mangimtshele ukuthi angilifuni leligama, umama wathi ngingalokothi ngenqabe igama engiliphiwa ngabangifundisayo uma ngifuna ukuphasa. Wathi alilutho igama, uma nje ngizokwazi ukuphasa ngedlule kuThomas sekuphela unyaka. Lonke ikilasi lase lisibiza ngoMiss Zambani noMiss Sleibo, yize abanye babafundi babemazi ungubane, bemazela kwezemidlalo yaseNatali. Uma thina siphendula, ikilasi lonke laliphenduka lisibuke, okungathi libuka inhlekelele yesilonda esesibhibha noma libuka iTV. Izwi lokufundisa likaThomas lalinamagiye 4. Izwi elijwayelekile lalimnandi, liyibutha yonke lengxenye yekilasi okungayabelungu namaNdiya. Uma esekhuluma nezingane zezicebi zabelungu namaNdiya, ikakhulu lana anamabhizinisi, wayenelinye igiye uThomas. Kwakunegiye labesifazane babelungu namaNdiya, nontukazane lwamaNdiya kanye nabesilisa boMdabu babenelabo igiye. Ngiyazi ukuthi uzothi sengikhohlwe yigiya labesifazane abamnyama. Cha, kungabe ngiyamphosisela uSolwazi uma ngithi wayenegiye lethu. Wayengasikhulumisi thina, kodwa ekhuluma ngathi. Ukuhlala unyaka wonke ufundiswa ngumuntu onjengoSolwazi Thomas yisilingo bakwethu. Konke ukufunda kwami kule university kwalandela lokhu kuncikisela. Kwakungangimangalisi ukuba sibe noSolwazi abanje. Phela thina asenzi njengani enifunda amakota 4. Nikwazi ukushintsha, oh Lord, my apologies, nikwazi ukumshintsha uSolwazi eningamfuni ngemuva kwekota. Futhi nibe nethuba lokuba nibhale ngalowo Solwazi uma kuphela ikota. Ukube nathi siyanikezwa ithuba lokubhala sisho ukuthi bafundisa kanjani oSolwazi bethu njengani lapho eMelika. Ngabe labo Solwazi bethu abenzi nje. Ukuba ngumfundisi
kule yunivesithi yethu kusho ukuba yisithixo, umsindisi, uqobo. Isimo sibanzima kakhulu kithi besifazane kunabesilisa bomdabu. Uma osolwazi besifazane babelungu nabamaNdiya beyindlala kangaka kule yunivesithi nasezifundweni eziningi, singasinda kanjani thina besifazane abamnyama kulokhu kubandlululwa? Siyabona nozinhle ukuthi labo solwazi bathi ingabe sithi thina senzani silangazelela lemfundo engatholwa ngisho nangamakhosikazi abo. Kuyangimangaza ukuzwa ukuthi nina ngapho ninenqwaba yosolwazi besifazane ngisho nabamnyama. Akekho noyedwa usolwazi wesifazane womdabu kule yunivesithi. Mhla wakhona uyophilela ukugudlunga abezizwe besehlalela ukukhonkotha abomdabu. Kule minyaka emine ngiseyunivesithi ngifunda ngibuye ngiyeke ngenxa yobuthakathaka bami. Angizange nje ke ngithole ukufundiswa ngendlela yokuba ngikhuthazeke kulokho engikwenzayo. Ngangibekezelela isidina ngithi noma ngizama ukulungiselela uvikizitha ngiye eyunivesithi yakwaZulu, umama ashaye ngonyawo phansi. Wayethi uma nami ngifuna ukwenza intando yami njengobaba novikizitha kwakuzofuneka ukuba ngiphele kwakhe. Ngake ngakuzama lokho ngenkathi ngithola ingane yami yokuqala. Kwangehlula ngazithola sengiphindele ekhaya. Ikusasa lami lemfundo kalikaze likhanye. Okungiqeda amandla ukuthi sithi sesibekezele iminyaka emine eyunivesithi siphume nesitifiketi esingasiniki imisebenzi. Imisebenzi ayikho dadewethu. Umuntu uzithola ekwandaba zabantu egcwalisa amafomu ebhala amagama abantu abadinga izincwadi ezithile. Lo msebenzi ungenziwa nayingane yebanga lesi-D1 namanje kusankeneneza endlebeni ngithi nginike isibongo igama, usuku lwakho lokuzalwa, ikheli lakho lasekhaya, elasemsebenzini, igama lenkosi yakho, njalo njalo. Into eyayingidina kulo msebenzi ukuthi sigcwalisela abantu abangazigcwalisela kalula la mafomu. Wangilahlekela lo msebenzi ngemuva kokwenqaba ukuba ngithandane nomphathi womnyango engangingaphansi kwawo. Ngangingazicabangi ukuvuma ukudlala umuntu oganiwe. Ngiyazi ukuthi uzongithukuthelela futhi uzodumala ukuzwa ukuthi sengiphinde ngawa dadewethu. Njengoba ngakutshela ngathi ukuwa kwami kokuqala kwenziwa ukuthi ngangingazi ukuthi ngenzani. Yayingekho indlela yokuthi thina noPeter Samuels sithandane. Abakubo babengangifuni, oh Jesus, uxolo. Abakubo babengafuni nokuzwa ukuthi ingane yabo ithandana nentombazane yomdabu. Futhi babengakufihli lokho. Uma sengibheke emuva, nami ngalingwa ukuthi abekho abafana bomdabu lapha eLalusha. Kulapho nasesikoleni beyindlala. Naleyo ndlala sasiyibanga namantombazana aselokishini kanye nawabelungu nawo angazibekile phansi. Laba bafana babengasinaki thina zingane zezicwicwi ezihlala koLalusha.
Ingaba abazali bethu babethi siyobatholaphi abangani nabayeni uma besiletha kulezi zinkangala zasemadolobheni? Kwathi sengizihlalele iminyaka emithathu, ngahlangana noMandla ku-Jazz Festival. Kulokhu-ke ngangithi kuza kahle ngoba yena uMandla wayethi uzongishada. Wayengithanda kabi futhi nami ngimthanda uMandla. Wayelinono lensizwa enganqeni ukwesula izicathulo ngopholishi namanzi amahora 4. Kwathi angasibhaqa umama washaya phansi ngonyawo. Wathi ayikho ingane yakhe engashadela emalukazi futhi ishade nomuntu owagcina kubanga lesine. Yena uMandla kafundile futhi uphuma kubantu abaphansi emalukazi, kodwa uyazithanda futhi uyasebenza. Usebenza esitolo esiphambili sezingubo zabesilisa. Naye uyagqoka enjalo. Lento okuthiwa yindwangu uyayazi. uMandla wayethi masishade bese ngiyohlala kubo kwaBhulose emalukazi ngenkathi esabhalisa indlu elokushini kwaMashu naseMlazi. Mina ngangingakuxwayi ukuhlala emkhukhwini uma nje ngizohlala noMandla. Umama wabaphindisela emuva abakhongi bakwaBhulose. Wathi ayikho into angayikhuluma nabakwaBhulose ngengane yakhe. Ukuthola ingane sasithi kuzomenza ngcono umama, kanti sikhe phansi. Umama uminge lokuthi angehlukane nabafana, ngiziqhube esikoleni ngasese. Ngiyazi ukuthi nawe uzithelile usudiniwe yimi. Kade kwasa ngikufundekela ngosizi lwami. Angikubeki icala ngaloko ngoba nami sengidiniwe yimina nomama usediniwe yimi. uMandla naye usengilahlile. Kuthiwa usecela intombi yasemhosheni laphaya ngase-Adams Mission. Ngizoba ngumtshingo ubethwa ngubani nje uma sengilahlwa nanguMandla. Njengoba sekuyincwadi yami yokugcina lena, ngithatha leli thuba ukuba ngibonge kuwe nakuhlanganisani ngemizamo yenu yokuba ningithuthukise. Nizamele futhi nengane yakwethu uVikizitha ukuba ibe ngumuntu. Ukuba nezihlobo ezinjengani kube yisibusiso kimi. Inkosi ekuyiyona ehlela izimpilo zethu iyazi ukuthi yangabelelani mina lo mthwalo onzima kangaka. Uma ngingasekho uzungcinele izingane zami dadewethu, ngikunikeza zona. Nansi incwadi yommeli esho ukuthi lezi zingane zami ngizinika wena zombili. Ngizocela ukuba uzithathe uzise eMpaphala uma sengithuniwe. Ngingathanda ukuba izingane zami zikhulele kubantu ukuze nazo zibe nobuntu. Uma abalele benamandla nezibusiso, mina ngokwehlisela imvula yezibusiso. Nisale kahle. Yimi owakwenu olusizi. Vukuzithathe. Yini esiqaphelayo kule ncwadi? Siqaphela ukuthi ikheli lalowo obhalile uVukuzithathe akulona ikheli elejwayelekile ngoba ubhale kanjena
ungazihluphi nekheli, ngeke usalidinga. Kanti yena uhlala elalusha, bekufanele abhale ikheli laselalusha lapho ehlala khona nonina uPopi. Nanoma kunjalo, le kheli alibhalile noma lawo mazwi awasebenzisile ekukhandeni ikheli lakhe avusa umuzwa wozwelo, ngoba aveza ukuthi lo muntu obhalile usenqume ukuthi azibulale impilo yakhe ingabi saqhubekela phambili. Engikuphawulayo ngesibingelelo salencwadi yobungani ebhalwe nguVukuzithathe ukuthi siqukethe ubudlelwano obukhona phakathi kwakhe kanye noUzithelile. Usebenzise amagama noma amazwi athi ngane yakwethu. Lokho kuyakhombisa ukuthi laba bantu bayazana futhi bazihlobo. Okwesibili, uVukuzithathe usebenzise ulimi oluncengayo. Uma uthi ngane yami, mntanami, gogo wami, mkhulu wami, baba wami, mama wami, dadewethu noma sisi wami, mfowethu noma bhuti wami, usuke uncenga, kukhona okudingayo kulomuntu okhuluma naye. La siyathola uma sesifinyelela ekugcineni kwalombhalo wobuciko. Oh Jesus, ekugcineni kwale ncwadi ebhalwe nguVukuzithathe ukuthi ucela uncenga ukuba uZithelile amkhulisele izingane zakhe. Isingeniso sale ncwadi siyabuveza ubudlelwano obukhona phakathi kobhalile nalowo obhalelwayo. uVukuzithathe la uyayethula inkinga abhekene nayo yokuthi ufuna ukuzibulala. Sibona nokusetshenziswa kwesimo sokukhuluma esiyi-allusion esithi sengiphonsa ithawula. Siyazi sonke sathi umzimba wencwadi yobungani awuvamile ukuba nenkinga, kodwa sathi inkinga iphinde ibonakale esiphethweni. Lana kulena ebhalwe nguVukuzithathe esiphethweni siyabubona ubudlelwano anabo kanye noUzithelile. Buvezwa isicelo sakhe amcela sona ukuba amsize amkhulisele izingane zakhe njengoba yena engasazimisele ukuba azikhulise, futhi uyamtshela ukuthi akazithathe azise empaphalo ukuze lezi zingane zakhe zibe nobuntu. Ake sibheke isivaleliso sale ncwadi. Sibona amagama athi nisale kahle. Uma sibhala incwadi yobungane eyejwayelekile, engavalelisi, engasho ukuthi njengoba ngibhala manje sengiyafa, akulindelekile ukuthi siwasebenzise lamagama, kodwa umbhali siyamvumela, siyakwemukela ukuthi umbhali awasebenzise. Kwazise phela lowo obhalayo uVukuzithathe ubesevalelisa ethi useyahamba emhlabeni, ngakho-ke alindelekile. Siphinde sibheke ukuthi lowo obhalile uyalibhala yini igama lakhe. Libhaliwe, ubhale uVukuzithathe, kodwa-ke kwasala lo omncane ngaphambi kwale gama elithi Vukuzithathe. Kusho ukuthi bekufanele abhale ukuthini la? Bekufanele kubhalwe kanje, kuthiwe yimina owakwenu olusizi uVukuzithathe. Lingani bam nane bafundi, la it's a question of killing two birds with one stone. Besibuka le ncwadi ngokwephepha lesithathu, ngakho-ke manje sesibuka le ncwadi ngokwephepha lesibili.
Sizoyeyamanisa kanye nombuzo omude nenkomba nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisakhiwana. Siyazi sonke isakhiwana yendatshana ngaphakathi kwendaba. Siyayibona le ndatshana encane eyincwadi ebhalwe nguvukuzithathe iphakathi kwendaba enkulu ekhuluma ngobafana ngubane waseMpaphala obekade akhe eMlazi wase ethutha eya eLalusha waseshiya umndeni wakhe eya eNyukhasela eyohlala noMamthunzi. Waxabana noMamthunzi wasuka uBafana eMadadeni wahamba wayohlala kwaMashu wahlala noMamsidi owayengumhloli thwasa. Ake siboneke. Umlingiswa Ngqangi, umlingiso omkhulu ovelele, umlingiso semqoka walesi sakhiwana nguvukuzithathe. Ubhekene nenkinga yokuthi ufuna ukuzibulala. Isisusa sodweshu yindlela abaphethwe ngayo abesifazane abansundu noma abamnyama eNingizimu Afrika. Yiziphi izizathu azibekayo uvukuzithathe ukufakazela noma ukuthasisela kulesi sisusa sodweshu? Uxoxa ngoba kade kwenzeka ekilasini lakhe labezizwe. Uthi nguyena okade emnyama kunabo bonke, onezinwele ezimfushane kunabo bonke, owezizwe noma ongowesizwe esidelelekile kunabo bonke, futhi aphinde abukelwe phansi abandlululwe ngenxa yokuthi umpisholo, umnyama, ungowomdabu. Okwesibili, isisusa sodweshu siphinde sithasiselwe ngokuthi uvukuzithathe asixoxele ngokwenzeka enyuvesi, ekilasini noma egunjini lokufundela likaSolwazi uThomas. Uvukuzithathe uthi lo Solwazi uxoxa kuphela namaNdiya nabelungu. Uma ebheka ngalapho kuhlezi khona uvukuzithathe kanye nozinhle, weqisa amehlo akhe abeqe ebona, abheke lababanye kuphela, kube ngazuthi bona abekho nje sanhlobo kulelo gumbi lokufundela. Uthi umebuza imibuzo elula noma bona bangaphakamisa izandla baze baquleke uyabaziba. Ubuza kuphela uma esebuze imibuzo elukhuni. Uma ngabe leyo mbuzo leyo beyiphendule kahle enze ngazuthi akabezwa. Uzwa kuphela uma esetshelwa yilezi ezinye izizwe ukuthi uzinhle novukuzithathe bathini. Angiphume kancane kuloko esikufundisayo. Oh, what a way of breaking somebody's self-esteem. uThomas la uchaza ukuthi njengoba nikhuluma ninazinhle nawe wena vukuzithathe, isingisi senu is not on par. Isingisi senu is not eloquent. I can't understand what you are saying. So isingisi senu is substandard. Ake khulume laba ngazathi isingisi sabo singcono, sengizobezwa ke bona. Okwangempela uvukuzithathe ayibefanele ukuba sosizini. Okwesithathu, ubengabazi bona amagama abo. uThomas ubazi kuphela abafundi abangamaNdiya nabafundi abangabelungu. Bona banikezwa amagama. Uzinhle kwathiwa unguMiss Zola Sleibo. Uvukuzithathe wanikezwa igama elithi unguMiss Melody Zambane. Again, ake siphume futhi kuloko esikwenzayo. I remember when my daughter was at a certain school, in a white school, a white setup, she used to tell me that her teacher would say, "Yes, Bongani,
asho emantombazaneni. Bathi bona, ma'am, I'm not Bongani. Don't worry, Sipho. That breaks your spirit. Because this person is saying, you are not important for me to know who you are. How nice it is to be called by the name that was given to you by your parents. Okwesine, uThomas unamagiye amane. Igiye lokuqala akhuluma ngalo thiwa ukhuluma kahle, lapho ekhuluma nabelungu namandiya lawo anemali, labo abadla kusale. Umbhali athi yilabo abebekade banamabhizinisi. Igiya lesibili lenzelwe abesifazane babelungu namandiya. Igiya lesithathu lenzelwe labo abahluphekayo, abanhlwempu, abangamandiya. Igiya lesine lenzelwe abesilisa bomdabu. Alikho elinye igiya elenzelwe abantu besifazane bomdabu. Udweshu lwalesi sakhiwana lubhebhetheka ngenkathi uVukuzithathe etshela unina uPopi ukuba usefuna ukushiya kulesi sikole noma kule nyuvesi, ahambe aye enyuvesi yaKwaZulu Ongoye lapho kwafunda khona uVikizitha. uPopi uyenqaba, ushaya phansi ngonyawo, uthi angeke nje kuze kwenzeke lokho. Uma ngabe uVukuzithathe ufuna ukwenze njalo, akabophe imithwadlana yakhe abone eze ngayo. Isixakaxaka salesi sakhiwana. Useqedile ukufunda uVukuzithathe, uhlezi iminyaka emine enyuvesi. Kodwa she has nothing to show for it. Imisebenzi ayikho. Usethola umsebenzi kwandaba zabantu wokugcwalisa amafomu. Uthi lo msebenzi umsebenzi ongenziwa nanoma ubani, ngisho umuntu ongafundile kangako. Wawuyisicefe umsebenzi lowo ngoba ubebuza abantu abahlukahlukene insuku zonke into eyodwa. Ubani igama lakho? Uzalwa ubani? Wazalwa nini? Nikeza igama lenkosi lapho uhlala khona. Siyazi sonke isixakaxaka ingenkathi izinkinga ziqhamuka zelakanyana, enye inkinga phekwenye. Ake sibone ukuthi yipi enye inkinga eyaqhamuka lapho. Inkinga yokulahlekelwa yiwo wona lo msebenzi wakwandaba zabantu. Ngenkathi uVukuzithathe esenqaba ukuba adlalwe ngumphathi womnyango ayesebenza ngaphansi kwawo. Kwabe ukuphela kwamaphupho-ke ukuba enqabe ukuqoma umphathi owayeganiwe. Enye inkinga eyalandela lapho ukuba uVukuzithathe wazithola esenezingane ezimbili. Eyokuqala ingane kaPeter Samuels. Abazali bakaPeter Samuels bashaya phansi ngonyawo benqaba ukuba ingane yabo igcagce ishade nomuntu womdabu. Wabese ethola ingane noMandla. Ngesiqale la, wabese eqoma uMandla ezithandela kuMandla wakhe wasemalukazi. Uyasho ukuthi uMandla ubengafundile kangakanani, kodwa bebethandana futhi uMandla wayezimisele ukuba bashade. Popi ndini owaqhamuka wathi angeke kwenzeke nje lokho. Wala waphetha uPopi. Ngisho uMelody kanye noMandla sebehlelile ukuba kungakuhle bathole ingane ukuze bazokwazi ukukhombisa uPopi indlela abazimisele ngayo ukuba babe ndawonye. Kodwa lokho kwanhlanga zimuka nomoya.
Umphatha kabi uVukuzithathe ukuthi uMandla wagcine eseshada nentombi eyayivela eMhosheni laphaya ngase-Adams Mission. uVukuzithathe uzibona eyisicefe kubo bonke abantu abaziyo. Uyisicefe ku-Uzithelile, uyisicefe kunina uBhobhi, uyisicefe kuMandla. Yingakho isiphetho salesi sakhiwana sigcina ngokuthi kuqabuke igoda, kuxazululeke inkinga abhekene nayo uVukuzithathe ngokuba anquma ukuthi useyawufulathela lo mhlaba. Nanoma kunjalo ufuna ukushiya ingane zakhe zihlezi kahle zikhuliswa ngu-Uzithelile eMpaphala. Balingani bami nani bafundi, angiphawule okwesithathu. Okwesithathu kuvezwa komlingiswa onguPopi. Yiliphi iqhaza uPopi alibambile kulesi sakhiwana? uPopi ubambe iqhaza lokuba ngumlingiswa oyisicaba, akaguquki, akashintshi. Usabambe kulokho akwaziyo kokuthi yena ungcono. Ingane yakhe ayizukwazi ukuhamba iyofunda nabantu abaphansi enyuvesi yasoNgoye. Ingane yakhe ayikwazi ukuthi ingahamba iyogana ihlale nomuntu ongafundile. Ukuba ngumlingiswa oyisicaba kukaPopi akubanga nomthelela omuhle empilweni kaMelodi noma empilweni kaVukuzithathe, ngoba usecabanga ukuthi kungakuhle aphonse ithawula ngoba phela unina ungumlungu omnyama, ulilulwane njengokusho kombhali. Isenzo sikaPopi sokuba angaguquki abe ngumlungu omnyama ale aphethe ukuba ingane yakhe ihambe iyofunda e-University yakwaZulu Ongoye. Siyingwijikhwebu besingasilindele, kwazise phela usembonile uVikizitha ukuthi, ngisho uVikizitha kuphela, angikhulumi ngohlanganisani no-Uzithelile, ngikhuluma ngoVikizitha kuphela. Usembonile uVikizitha ukuthi ufunde kuyo yona le nyuvesi ayithathela phansi, kodwa ukwazile ukuthi ahambe aye eMelika. eMelika bafike bamemukele, ukhombisa ukuthi le nyuvesi nayo impela phela isezingeni noma eqophelweni eliphezulu. Ingane yakhe uVikizitha yahamba ngenkani yayofunda kuyona. Isihambile manje, isifunda eMelika. eMelika bayemukele ngezandla zombili. Kungani angaguquki? Ancamele ukuba ingane yakhe yentombazane icindezelwe, ibandlululwe, yecwaswe. Awubheke nje, seyedlule kuko konke lokho edlule kukona lengane ifunda enyuvesi lapho ingamukeleki khona, iqede ingawutholi umsebenzi. Ibifelani kanti? Asishiyeni lapho-ke. Ngiyabonga balingani bami nani bafundi, nisale kahle, niyathandwa.